Okay, Magen, asiqaleni. Amantombazane. King. These hands. King. Slay queens. King. Bad beds. King. Side chicks. King. Wena. Wobani king? Amantombazane. Okay, Magen, mina indaba yami Samile, as I said last year, uzosibulala Mjolo. Njengoba nani nazi ke bafethu. F Machit. sonke sibonile ukuthi kwenza kanjani. Angithi? Because manje le ntombazana leyana she almost broke ubungani bami noTos. So please bafethu. Let us protect our brotherhood. Now bona for not this year. Tshwantse re ba tribuletse ka Tito. Phela bona Pirates se ile jwa no. If it wasn't for one lo yiwalo lamhlalisa wike. Lento premature is important, guys, because khona manje asna because yabo. Rule number 1, no away games. To our new brothers, welcome. 0 Machita, 1 Mjolo. I'm missing Kishika Machita, I'm not tripled. I'm not feeling Okay. Wena sho ukuthi wena. Umthetho wakho. Awuzwi wena. abasengizwile mata. Sidala ngikhuza ngalo mntana. Aya. Prophet, this year, amajita, pen, siyabambana, emotion yethu le, siyabatribula, siyabambana. Right? Right. Yes. Machit. King. Hey, wena man, hey. Asuka man, hey. Ay. Bathini bon. Ay. Hey, emjolweni. Ay, emjolweni wena. Ani esontweni. Ay. Angithi niphakathi emotweni man. Ay, emotweni. Hey, emjolweni. Emjolweni. Ay man, emjolweni. Ani esontweni. Niphakathi emotweni man. Hey, emjolweni. Ay, suka man. Emjolweni. Ani esontweni. Niphakathi emotweni man. Ayemjolweni asuka mameli masimkhuza bazomphambanisa nemvula ugijimisa ikekele ituta mawuphethe ukudla sula mana emasimkhuza bazomphambanisa nemvula ugijimisa ikekele ituta mawuphethe ukudla sula mana ay suka ay uputosi yena Jay wanna money. Oi. Jay wanna
Yasisibulele umjolo. Yasisibulele umjolo. Yasisibulele umjolo. Yasisibulele umjolo. Yasisibulele umjolo. Bathi yasisibulele umjolo. Asa, lengane leli phanda lebomende. Imilenzo uyayivula uBellingham. Before 23 bakajo Jordan. Emjolweni akabathanda uyeba konde. Uyiskudu kweza majida. Kuzeka vela bicibela iphutha. Wena uteketisa ikhekele ithutha. Dalwa kazi umjolo noma ungamfutha. Lengane leli phanda lebomende. Imilenzo uyayivula uBellingham. Before 23 bakajo Jordan. Emjolweni akabathanda uyeba konde. Uyiskudu kweza majida. Kuzeka vela bicibela iphutha. Wena uteketisa ikhekele ithutha. Dalwa kazi umjolo noma ungamfutha. Siwuzobulala umjolo. Awuzobulala umjolo. Awuzobulala umjolo. Awuzobulala umjolo. Siwuzobulala umjolo. Awuzobulala umjolo. Awuzobulala umjolo. Bathi uzobulala umjolo. Bathenga mameli masimkhuza bazomphambanisa nemvula ugijimisa ikhekele ithutha mawuqeda ukudla sula bana emasimkhuza bazomphambanisa nemvula ugijimisa ikhekele ithutha mawuqeda ukudla sula bana awukekela keke ntombi ungabanaki bona bambiza ishomi ungibiza ishomi kanti ufuna upholi jump past lo mntana akabamba ifoni ayi bathi kekela keke ntombi ungabanaki bona kanjani maye malungu mama ngiyabuya na Wait, babe, ubuya. Usibulala umjolo hello mntana ufuna ifansa namafoto akaphindi nempahla zayizolo hello mntana mahulala kamagogo man bathi uzosibulala umjolo hello mntana ufuna ifansa namafoto akaphindi nempahla zayizolo emahumntana bathi ulala kamagogo man hawuzo wajisa lesikuta asibuyile manje no ye wena hata uwe ta ubuya machenzi la outfit bekhoye kanje la outfit Hiyo le basi. uvayino bani la Kanjani bafethu ngale sasikhathi uvayino bani anginabhasi noma neskuta ngicanga ukuthi ngikolekta abantwana mara asiphelelanga Neskuta baba asiphelelanga la ekasi usuka la manje kanti kwenzakalani ayikhona na flow noma ngithi as sekuyibomb as yabo akama ngiyizwa dama le manje house party susensuphokani namasuzu emjolweni hayi emjolweni ani esontweni hayi angithi niphakathi emotweni hayi emotweni emjolweni